umzali, awukwazi leyo nto ukuthi yenze njani, uyishifte, uyishiftele omunye umuntu, right? Bese bakhona i-responsibility to all the kids. Mawusenento nje ekuthiwa usenomzali, noma ngabe wena uno-84, umama wakho uno-110, mawusenomzali une-responsibility yezinto eziwu-three. Cela ubuyele emuva kancane nje. Une-responsibility, unoxanduva, unomthwalo wokulalela, unomthwalo wokuhlonipha, bese uba nomthwalo wokwenza njengoba uyaliwa, but ikakhulu uma ngabe oshoyo esenkosini kwayena. So funda later on uEfesu. So sibheka obaba ababili, sibheka imindeni emibili, sibheka imiphumela emibili noma izigcino ezimbili, two fates. Sibuka-ke kuJonathan Edwards, sibuka nobaba uMax Jukes kwi-next slide. Jonathan Edwards wawuyindoda eyayimsaba uNkulunkulu, imkhonza, imthanda. Nayo-ke le ndoda yashada intombazane yesimilo esifanayo. Buyela kulelazwi-ke elisezwini lenkosi elithi maningaboshelwa joka linye nabangakholwayo, ngoba kungenzeka ukholwe kahle kodwa ijoko oboshelwe kulo lidala ukuthi igeja lingadonsi kahle. Mawusuboshelwe, thandazela ukuthi igeja lilingane noma isilokhunjani, ijoka. Yes, thank you, ijoka lilingane. Nikhona, bazalwane? Because uma ngabe silidonsa ijoka, kumele sihambe ngepace eyodwa futhi sibe singathi siyalingana, futhi ne-height yethu kube ngathi iyalingana ukuze ijoka lizoma kahle. Sengisho spiritually-ke manje. Angaba mfisha umama, bemude ubaba, bemude umama, bemfishane ubaba, it doesn't matter kwi-physical space, but spiritually kumele ijoka lilingane. Masidonsa, sidonse ngendlela efanayo. Masithi kuyathandwa, singabi bikho ozothi ngikhathele mina. Now lo baba-ke washada nentombazane of the same character, yesimilo esifanayo. Lona ngapha ekuthiwa uMax Jukes wayengamkholwa uNkulunkulu. He did not believe in Christian training. Lento nje yezaka khulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe kwakungesilo uxanduva likaMax Jukes. Ngapha kwakuwumthwalo kaJonathan Edwards ukuthi utheni uNkulunkulu ngeyingane, uthi ayikhuliswe ngendlela okuyoba ngeyakhe. Lo wayephila impilo reckless, engenandaba, kwakuyinkuzimalanga nje mambana. He was a drunkard, ephuza sterek. Washada intombazane of the same character. Kusho ukuthi akekho wayekhuza omunye kuleli khaya. Mayekhuzile omunye ku-right, there was nothing wrong. Ngapha-ke America base befunda, babheka abantu abawu-729 abama-descendants abaqhamuka okhalweni likaJonathan Edwards. Mawubheka ngapha ku-Max Jukes, babheka abantu abawu-1026 abaqhamuka from le union, lokuhlangana ka-Max Jukes nonkosikazi wakhe. Kwabhekwa about 10,026 people abaqhamuka okhalweni ka-Max Jukes. Ngizoyichaza lento ukuthi why ngitshengisa lesi study. Nawe ungasi-googlisha, uma uya ku-Google uthi Jonathan Edwards and Max Jukes, uzokuthola. La kuJonathan kwaphuma abefundisi about 300, abashumayeli bevangeli, kwaphuma oprofessor 65, 13 university presidents. Kusho ukuthi abantu ababaphathi, ngicabanga ukuthi ngokwase-South Africa sithi o-chancellor khona, o-vice chancellor no-chancellor. Kwaphuma-ke inqwaba yey'ngqonyela noma ey'khulu zama-university, about 60 authors of not just ordinary books but great good books. Kwaphuma abantu abawu-3 abahlala kuhulumeni waseMelika, 3 US congressmen abaqhamuka okhalweni ka-Edwards. Kwaqhamuka one vice president. There was just one grandson nje owaphuma olayinini kulaba, washada intombazane of a questionable character. But out of 729 there was only one grandson owaphuma esiporweni, wathatha a woman of a questionable character. But I believe ukuthi even that grandson wayeyazi iprinciple yala ekhaya ukuthi asithathi nanoma ubani. Alibongwe igama lenkosi. But you look at 729, you look at the breakdown, and then ngalesi sikhathi kwenziwa lesi study, lo mndeni waka-Edwards wawungazange ukhoste ube izindleko kuhulumeni waseMelika when it comes to ini, ama-social services. Kusho akekho from this lineage wayedepende kwi-social grant. Akekho from this lineage wayesi-depende kwi-old age grant. There is nothing wrong with those grants, bazalwane. Alibonga igama leNkosi. But I want to show ukuthi kulabo bazalwane, even namakhehla nezaguga zakhona zazi-self-sufficient. Alibonga igama leNkosi. Nowayezala ingane, wayezala ingane enawo ama-means nama-resources okuyikhulisa. Kuthiwa-ke ngesikhathi kwenziwa lesi study, this family had not cost the state even a single dollar. But mawuza ku-Max Jukes, you find ukuthi ngenxa yokuthi lo mkhulu lo baba lo yisemkhulu walesizukulwane wayengamthandi uNkulunkulu, engakholelwa kwi-Christian training, ephila impilo e-reckless, impilo engena-control. Kwavela kuye 300 wabantu abafa before isikhathi. Abawu-100 bakhona baya kulento ekuthiwa i-maximum prison for i-average of 13 years okungenani. Baspenda no less than 30 years abaningi babo bekwi-maximum. I-maximum ila mawuzongena enkangeni khona okuthiwa iqala kabusha. Angithi iqala kabusha i-maximum, sisi. Bese bakhona eseKokstad ekuthiwa iBongweni, Bongweni Correctional Facility. Ila kusuke kwi-incarcerate khona iboshwa eziwuhlupho kakhulu futhi eziyingozi kakhulu. Babengene kuma-maximum. Then about 190 of them were public prostitutes. Kusho kwakwaziwa nje. Loya sisi oqwayiza lapha kuthiwa wakaJukes. Lo ma lapha kulesa sitolo wakaJukes. Lo ya hayi wakaJukes. Awusiyababona bayafana labantwana ngathi abandawonye. About 190 of them were public prostitutes. About 100 of them were drunkards. Abantu abama-drunkards abalala kutshwala, hayi abakuvakashelana. Laba abalandwa ngamabhara mabeyiswe emakhaya. They came from ukhalo lukaJukes. And at this time benza lesi study ngalo nyaka babesenza ngaso, bebuka la lo mndeni wawusudle uhulumeni waseMelika about 1.2 million US dollars. Kusho ukuthi ama support to this family okufanele bondliwe, bathi be taken care of by the state, about $1.2 million, right? Mawabheka futhi bonke laba ku 1026, alukho usizo abalenzile emphakathini wangakubo. Esikhundleni sokuba usizo baba yindleko. What can we learn from la lesi study sakaba ku-Edwards noJukes? We learn ukuthi ngokuhlonipha uNkulunkulu nokulandela izimiso zikaNkulunkulu nokukhulisa abantwana ngendlela okuyaba ngeyabo, kuthi noma sebekhulile bangasuki kuyo, uyenza ukuthi esizukulwaneni sakho kube nomthelelo omuhle. Uma mdlalo ukhuluma ngomunye wamadodana akho ukuthi noma ngabe wavuka imoto ekuseni sithelwe ngumswane noma whatever yayithelwa ngakho, kodwa wayazi ukuthi igama likaJesu ilona lizomkhipha. Bathi noma bemkhomba kumuntu, kodwa wathi, "Angikwazi ukuya kumuntu mina wema ngethemba uJesu ophilisayo." Okusho noma ngabe abantwana bangahamba bangacaci noma bayimukela into yevangeli noma benze njani, but the fact yokuthi isipikili sashayelwa emncane ku-Sunday school, leso sipikili ungasithathi kancane. Likhona, bazalwane? Because into yasezulwini iyavuka ngesikhathi sidedicate sinkosi, simnikela kuwe lo mntwana, ebese umkhulisa ngey'miso zikaNkulunkulu. Noma engangena kuma-teens ayigeje indlela, kodwa into ajovwa ngayo emuva isuke ingasukile, nesipikili isuke singaxebukile. Kuyenzeka nje aduke endleleni, ngoba abantu kuyenzeka bahambe baduke, but into ajovwa ngayo. That is why amaSulumane athi nginikeze ingane yakho kusukela izalwa iziyoba no-7 years, leyo ngane ngiyaqinisekisa iyoba iSulumane impilo yayo yonke. Yini indaba? Yingoba lo 7 years wokuqala ave u-crucial. Alibonke igama leNkosi. Bese kusiza nje kuphela ukuthi ivangeli linamandla. Alibonke igama leNkosi. Liyakwazi ukuthi limsuse lapho limbuyise. Alibonke igama leNkosi, endleleni kaNkulunkulu. Akabonga uJesu. Khona uphili phili angaxoxela indaba ngalento engikhuluma ngayo. Phili ngikhona ngube akekho namhlanje, right? But I want to show you the power of the gospel. But into etshalwa lapha, that is why izulu sithi ligotshwa lisefa. Angithi isho njalo? Umuthi ugotshwa usemanzi, ligotshwa lisemanzi, ligotshwa lisemanzi, yes. So you bend it whilst it is supple, you bend it whilst it is yalibonke igama leNkosi. It is moist. Mawuthatha nje into ewukhulu uyibhenda seyomile ingasenamanzi, ngeke uyibhende leyo nto. Ngisho ubhaqa, ngisho umhlanga, ngisho uqalo lokuthiwa ibamboo. Kufanele uyibhende ise-green mawakha indlu yebamboo noma ufulela ngayo ukuze ithathe ishape ofuna iyithathe. Ayiyithathi ishape maseyomile. So it's important ukuthi indlela esikhulisa ngayo abantwana siyiqaphele bazalwane. Cela ke siqhubeke. Alibonga igama lenkosi. Kubalulekile bazalwane ukuthi ke ngesikhathi sibakhulisa, kade ngikhuluma ngale ndaba, a colleague of mine, undodana wakhe usewu-teenage, use-high school, ufika kuyena uthi, "Hey ma, ngiyabo umxoxela isimo ebesikhona esikolweni ebesithanda ukuba messy." Akangitshelanga ucolleague uza kwethu, she's Indian but she's Christian, ukuthi bekwenzakaleni, but uthi, "Yazi, Thabani, undodana wami wathi kimi, 'I thank you, ma, for the way you raised me.'" Kusho a teenage boy esho kumama wakhe uthi, "I thank you, ma, for the way you raised me, and you know I was a very happy mom. Even now I'm so happy because my teenage son uthe kunesimo mhlawumbe kufanele kushintshwane ngamavelemane noma bekufanele, yabona, kushintshelwane, kugezelwane, noma bekwenzeka, I don't know what the issue was, but the fact yokuthi ukwazile lo mfana eyi-teenager ukwenza i-discernment, abone ukuthi yazi indlela ufanele ngiphume ngayo la yile, as opposed to the ordinary standard normal way, because ikhona indlela eba normal, ibe standard, kube indlela esivamise ukureacta ngayo under situations, but wakwazi ukuthi akhumbule iy'miso zasekhaya, akhumbule ukuthi ena mina mafanele ngireact kulesi simo, fanele ngireacte kanje. Amen. Alibonga igama lenkosi. The situation was volatile, bekuyisimo esibucayi, but u-teenage boy lo wathi, "Ma, this is how I reacted kulesiya simo because you raised me well." Abantwana, they are able to see, bazalwane. Abantwana, they are able to discern. Babengena kuma-teens, bayakwazi ukuyibona iy'fundiso ey'philayo, noma ngabe sengathi bayayidisregarda kwesinye isikhathi, abazinaki, kodwa bayazazi iy'fundiso ey'philayo. Bayazi ukuthi into owayisho wathi ayenziwa, akufanele yenziwe. Uma yenza, uyenza azi ukuthi akufanele ayenze. Maye bhema leli payipi eliningi eliphuma entweni eyodwa, angazi ubizwa ngani, yathi khona into esifile ebhenywayo enezinto ey'ningi. Maye bhema nabangani bakhe, uthi iphethe yakhe ipayipi, abazi kodwa ukuthi yazi umama engangibona ngenza lento, ubaba engangibona ngenza lento, angaba disappointed because akusiyo into angikhulisa ngayo. So asingayeki ukubatshela iqiniso noma sicabanga ukuthi ukhakha iseliqinile, ukuthi hayi, useqinile, kodwa mtshele nje ukuthi cha, hayi, asinayo uhubbly bubbly la ekhaya, awubheke. Alibonga igama lenkosi. Azi nje ukuthi cha, indlela engikhuliswe ngayo, we don't hubble and bubble, we live impilo kaNkulunkulu, singabantwana bakaNkulunkulu. Nikhona bazalwane? That is the duty of the parent, and asikwazi bazalwane ukuthatha i-back seat kulawo ma-duties. Uma uNkulunkulu esenenzela umusa nabo ababili, awukwazi ukuyishift i-responsibility, uyishiftele komunye, uthi uzobuya ubaba wakho uzokutshengisa. Mtshengise, bese ubaba egcizelele kumtshengiseni kwakhe. Akabi ubaba otshengisa abantu la ekhaya, abatshengiswe wonke umuntu egcekeni abantu. Nikhona bazalwane? Raise them well, because iBhayibheli likhulise ngendlela okuyoba eyakhe, kodwa uma esemdala angasuki kuyo. Likhona bazalwane? Bese ngiza ngithi abancane, ama-teenagers and everybody, alibonga igama lenkosi, umsebenzi wethu yini? Ukulalela. The duty of the kids or children is to listen, to obey and to do. Sizomfunda uPhilip 6 verse 1 no 2, nizomcuphela yona later, but umsebenzi wabantwana ukuthi silalele, sihloniphe, senze. Ngicela sishoni bangani, umsebenzi wabantwana kwenzenjani? Ukulalela, sihloniphe, senze. Asiphindeni futhi, umsebenzi wethu njengabantwana kwenzenjani? Ukulalela, sihloniphe, senze. Right, mayethe umzali into ayenziwa, senze njani thina? Asiyenzi. Mayethe umzali into iyenziwa, thina senze njani thina? Siyayenza. Cela nibashayele izandla bese. Alibonga igama lenkosi. Ngoba manje asikwazi ukuthi ingcono sikhuza ingane efikile engenayo umzali esontweni. But manje masikhuza le efikile enawe, uyabona ukuthi igcine limaza nawe. But akazi ukuthi uma ngabe imhlupha ifoni yakhe, Uma engena esontweni uyishiya kumake. Uma beya esikolweni bayishiya kubashiya kini. Nama-ke uma ukwazi ukuthi nakho ungikhathaza esontweni, thengele iBhayibheli leli. Leli. Uyabo? Bese on a Sunday, masingena esontweni, you give me your phone, mase siphuma I give you your phone back. Uyabona? And impilo iqhubeke. Bayashiya abaningi yazi babe esikolweni, bawashiya kini bazalwane. Babe esontweni kodwa bayahluka, baphumela la ngaphandle bahlale phansi bachofa amafoni. So umuntu nomuntu uyamazi ukuthi amkhulisayo. Uyamazi. Wena futhi omaziyo ukuthi ulawulwa kanjani. Ukube bazalwane iy'ngane zonke bezikhula nje kahle singenayo le abnormal society esinayo besingeke sibe ney'ngane ey'phathisa othisha ngamakhanda ey'kolweni but iy'ngane ey'ningi kakhulu ey'phathisa othisha ngamakhanda uthola ukuthi nasemuva ayikho idiscipline ekahle. Alibonga igama lenkosi. Angicabangi ukuthi ngangabe ngiqalephi nje kuthiwa ngiphathisa uthisha ngiphendula uthisha. Ngikhula hhayi angicabangi. Hhayi angicabangi ngicabanga ngempela ngabe ngiqalephi lento kuthiwa ngiphendula uthisha. Kanjani ngempela? Now what is the difference between uJukes neJonathan what you call families? I-difference kulabo baba bawu-2 lemndeni ewu-2 nalezi yiphetho eziwu-2 zenziwa yini? It's Christian home training. Kwakufundiswa ngempilo yobuKristu, bebunjwa laba bantu bekhonjwa kuJesu. Bethi bayaphinqilika babunjwe bakhonjwe kuJesu. Bathi babona abangani babo abangabuyi ngesikhathi emakhaya kodwa batshele ukuthi cha la ekhaya ngeke ukwenze lokho. Bangakwenza abanye kodwa la kowami umuzi you will never do it. Alibonga igama lenkosi. Ethi inyama yabo ingafuni ukuya esontweni kodwa athi umzali ayi ngoba umuzi wami ke fana ngithi sengiyawukhiya ke ngiyahamba. Futhi ke nje mangabe kuselele lemuva you keep you give an instruction ukuthi akekho osalayo. Akekho nje osalayo. Eh alibonga igama lenkosi. Makubiza ukuthi uqinise ulanguage usho ukuthi angifuni ukujwayelwa nje ingane angifuni ukujwayelwa. Kwaziwe nje ukuthi uma nobaba kanjani abajwayele. Akufanele bazalwane bese kuba uswidi kakhulu futhi. Ngoba lithi iBhayibheli ukulwa kuboshelwe engqondweni yomntwana. Kepha uswazi lulungele ukuthukulula lokho. So you must understand when because you are an adult ukuthi it is foolishness that comes from being a child. Abo uNkulunkulu. Asinawuneglethini umsebenzi wokubakhulisa. Praise be to God. So Christian home training and heart convention. Alibonga igama lenkosi. So ke le ripple effect iba noma snowball effect of Christian training ngayibiza kanjalo ukuthi uma ngabe uke watshala imbewu enhle iyaba nomthelela ne ripple effect iyakwazi ukusabalala. Noma beyigeja isiporo kwesinye isikhathi kodwa bayasazi isiporo ukuthi sikuphi. Oh, inkinga yomuntu ongasazi isiporo ukuthi sikuphi. But osaziyo uyazi ukuthi yazi njengamanje ngihamba ehlathini futhi elimnyama. But ngiyazi ukuthi makufanele ngibuyele, kufanele ngibuyele kuphi. ULuke 15 ukhuluma ngeprodigal son. I-prodigal son yayazi i-direction ebuyela kuyo. Noma yayidla imali kayise nabantu ababi. Yaze yaphelelwa yikho konke kodwa yayazi ukuthi ekhaya kungakuphi. Batshalela imbewu estrong ezokwenza ukuthi noma esedubeni ehlathini elimnyama kodwa bazi ukuthi when I take a trip to the west ngizothola ujantshi engaphuma kuwo. Bathulisane bebodwa as siblings bathi kodwa uma wayengayifuni into enje. Besho ulele eKhabhokhemo bavumelana ukuthi kodwa usalukazi esizalayo. Lapha kwande ngezingake ngasho bazalwane izindlu zakhona zakhiwe entabeni manje le dining room kuphansi ekameleni kagogo phezulu kodwa wawumuzwa ugogo uMasithole equbula phezulu ekhuleka sometimes uzuzumeke sikhuleke isangwazi sizobala obaba nomama sibala amadodakazi aso sibale nathi abazukulu sibale lokhu sikhulekela abaseyibhedlela sehle nabo abantu uthola ukuthi usuze walala ugogo engaqedile ukuthandaza. Alibonga igama lenkosi. So I remember umkhuleko kaMasithole. Isalukazi esizala ubaba. Alibonga igama lenkosi. Ifuna lento sihambe kahle bazalwane ukuze sishape ama generations. InguJehova onomhawu uyahambela ububi baboyise. Kusizukulwane sesibili nesesithathu sabangizondayo kodwa ngibenzela okuhle. Kuze kube izizukulwane seshumi abangithandayo. Benzela okuhle. Ikhona lento yama generations okufanele siyiqaphele bazalwane. La sikhuluma khona ngama generation nge generational wealth. Senze umnotho weyizukulwane. Alibonga igama lenkosi. Uma ungasawenzanga umnotho, yenza sure ukuthi ubashiya abekho ey'kweletini, abekho kuma-areas. Namkhumbula umfelokazi umprofethi washiya unkosikazi wakhe namadodana ey'kweletini, kwaze kwafanele ukuthi udebtor wakhe lo amkweletayo afuna ukuthatha amadodana azowenza iy'gqila. Kwasiza mprofethi lowo owafika waba i-intervention kulelo khaya. Akabonga uNkulunkulu. So uma ngabe ungabashiyelanga izinto, i-wealth, ongenani bashiye bengenasikweletu, baqale kwi-slate esi-clean. Kodwa uma unalo ithuba lokubakhandela ingcebo, bakhandele ingcebo. Bazalwane, every generation ekhona njengamanje kumele ikulwele ukuthi ezolandela emva kwayo ibe ngcono kunabo. Asikulweleni ukuthi abazolandela babe ngcono kunathi. Angithi abasemva kwethu abanye baqale bayokhava ama-areas ayeshiwe ngomkhulu. Nakule yethu generation bakhona abasasebenza indaba yama-areas, lokho kuthiwa i-black tax. Bakhona abasafundisa ama-siblings akubo, bakhona abasakha izindlu emakhaya uma beqala ukusebenza. But thina ukusuka la siya phambili asikulwele ukuthi laba yababe ngcono kunathi. Uma sibenzela, sibenzele out of love, not out of obligation. Nikhona bazalwane? Ngoba litheni izwi kahle hle? Lithe indoda ehlakaniphileyo iyashiyela abantwana bayo nabantwana babantwana bayo ifa. Nikhona bazalwane? That is wealth. So ke kumele sibashiye bazalwane enye i-wealth esingabashiya nayo, iy'ngcebiso ezi-right, bagayida kahle. Singabashiya nemfundo, singabashiya namabhizinisi uma uNkulunkulu esivulele umnyango wamabhizinisi. Singabashiya bengenayikweleti, naloku kukodwa kuyi-generational legacy yokuthi yazi basishiya abazali ku-clean, kungenawo amagebe okumele siwalokhu njalo siwavale. Bese sikhuluma ngama-generational blessings. Uma sithi Abraham's blessings are mine, kufanele kube ney'busiso zey'zukulwane, kube nomthandazo ozokwenziwa isalukwazi noma ikhehla elilodwa, kodwa ugijime olayinini waleso sizukulwane uyoshona phansi bazukulu babazukulu, further down the line. Kube nomuntu omile wama ngomkhuleko wathi, "Unkulunkulu, ngikhale ngikhulekela ukhalo lukaZebuloni lonke nabo bonke abayoqhamuka okholweni lukaZebuloni." Thina sizwe nje kwakukhona umkhulu Zeb, singambonani, kodwa ukhona owathandaza. Ngoba kuyenzeka futhi uma kuyisiqalekiso sirane okhalweni, sirane down i-lineage, kube i-generational curse. Kudinga umuntu ozovuka kuwo lowo mnyama, amele into yasezulwini, athi ukhondolo lomndeni wakaGambu ngegama likaJesu uyalinqamula, bese ziyaphenduka izinto, ziqale igijime ngojantshi okuyiwona. Alibonge igama lenkosi. Issue of generations. Uthi uNkulunkulu, "NgiwuNkulunkulu onomhawu, I'm a jealous God, ngihambela ububi baboyise." Alibonge igama lenkosi. Exodus 20 verse 5, sifundele masinyane bese sobuka ama-curses. Ama-curses nawo, alibonge igama lenkosi, ayaba khona emndenini, ma-generations kube khona into okuthiwa yini? Isiqalekiso seyizukulwane, generational curse. But akabonga uNkulunkulu ukuthi those curses can be broken. UNkulunkulu uyayinqamula. Sifundele masinyane ke u-Exodus 20 verse 5. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uzofunda Oh, phambi, yes. Hallelujah. Amen. Uzofunda uExodus u-20 verse 5. Yes. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi boyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Praise the Lord. Ngihambela ububi baboyise kusizukulwane sesithathu nesesine kwabangizondayo. Right, funda masinya ngesingisi. For I the Lord am a jealous God. Do not bow down to any idol or worship it, because I am the Lord your God, and I tolerate no rivals. I bring punishment on those who hate me. on their descendants down to the third and fourth generation. I bring punishment to those who hate me, to their descendants, to the third and fourth generation. I bring punishment. I pray to God ukuthi njengoba ukukhanya kwevangeli sesikutholile, senze sure ukuthi ukusukela la kuya le phambili akungabe kusaba nayo i-punishment evela kuNkulunkulu. Obaba ngenzeka bakhothama ema-altare wrong, benza izinto ezicunula uNkulunkulu, kodwa ukusuka la kuya phambili. Ngiye ngijabule ngithi mina, hawu, uyabona uma ngibuka obaba uNdebele, ngibuka oMpilo, ngibuka oNtokozo, ngithi hawu, baze baba nenhlanhla, libonga igama leNkosi, ngoba le nto bayibone kumkhulu sebezoyibona komamsanele noba uSifiso, sebeyibona kule generation iqhubeka. Ongathi uyaphuma ngathi ufuze baba, ngoba akamfuzile ubaba noma akamfuzile umkhulu nogogo. Alibonga igama leNkosi. Sekufanele sim-interview uma esephumile, sihlangana naye ejiphi eGoli, simbona ebukhile, sithi, "Mfana wami, le nto wayithathaphi? Noma ntombazane yami, le nto wayibonaphi? Ngoba umkhulu wakho uManzankosi wayengakufundisanga kanje." Alibonga igama leNkosi. Wayexoxela ubaba uSifisa ukuthi uMpilo uyamkhumbuza ukuthi, "Baba, sithandaze Mnqobi." Hayi, Mnqobi, wangisebenzisa igama lomuntu omdala, ngiyabaphambanisa, ngiyaxolisa baba. UMnqobi, alibonga igama leNkosi, because he is a grandchild of a man of God. Kumele kutshengise ukuthi he is a grandson of the man of God. Alibonga igama leNkosi. Uma besebancane uyabatshela, anani-discuss uma besebancane. Mabeqala-ke bekhulu uyababonisa, but la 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 angithi yabona kukhona lento ku-DStv ekuthiwa parental control is advised. Lento parental control isho ukuthi uwena oshoyo ukuthi ama-channel imaphi azodlala, imaphi angekho, ngoba i-remote yakho, i-DStv yakho, i-TV yakho, yikhaya lakho, nabo bangabakho, bangabankulunkulu kodwa banikezwe. So you have to actually exercise control. You control abakufundayo, you control where they go to. They can't take decisions on their own, abakwazi. Ma engayi akayi, akaqondi noma ngayi, futhi iy'hlathi zibe ngaka, noma ngophakamisa ikhala libe phezulu, uyoliphakamisa loze lehle. But there's a time for control, because there's a time and a season for control, and then there's a time where ubabonisa khona, because sebefike kwi-stage la bebizwa ngama-adults khona. Likhona bazalwane? Where they are bigger, mase bengena kwi-teens, laba umbuso abanayo i-adolescent, abanayo. Alongaba lenkosi. Sikhomanda bengena beno-12, bethena 13, sithi ngegama likaJesu umoya, ngoba u-adolescent umoya. U-psychology uzokutshela ukuthi uyi-phase, but kithina aba-spiritual uyini? Umoya, fune siwuqalekise. Nikhona abazalwane? Mase sebeyama-young adults uyabagayida, uthi, "Kodwa mfana wami, ntombazane yami, angikukhulisanga kanje. Ubaba uyojamba uma usuphuma endleleni, kodwa ngeke ngithathele iy'nqumo ususesigabeni sokuthi ungayithatha iy'nqumo, kodwa kubokhumbula iy'miso zikaNkulunkulu." Umvulele uDuteronomi, uthi uma ngabe senifikile ezweni uNkulunkulu alithembisa oyihlo ukubanikeza lona, ningakhohlwa bese nicabanga ukuthi amandla enu anifikise khona. Uthi wokhumbula uJehova ukude. Sengiyadedela manje, usuno-18 sibanibani, ngikuse-UJ, ngiyokushiya khona, kodwa ngicela ukuphathisa lento ukuthi la ekhaya into esiphila ngayo yizwi likaNkulunkulu nomkhuleko. Wokhumbula uJehova ukude. Oh, haleluya. Every step of the way bathandazele, bafundise bona so indlela zenkosi. Sometimes bese badedela bathatha ama mistakes amancane a-controllable, bese befunda kulawo ma mistakes, because sometimes ingane yayike iyekele iyosithinta isitofu, ngoba ushilo wathi siyashisa, bese uma isithintisha bese uyalokhu njalo, bese uyasho ukuthi ngishilo ngathi siyashisa, kodwa ubheke ukuthi ayisusha yini ifele khona. Alibonga igama lenkosi. There are childish mistakes okwazi ukwavumela njengomzali, angizungena kulokho. Alibonga igama lenkosi. But then you correct them from those mistakes. Nikhona abazalwane? Never neglect your duty to disciple them. Ungawuyekeli umsebenzi wakho wokubalawula, ukubafundisa, noma uwanikeze omunye umuntu. Ngeke neze umzali ethi, "Hamba bayokutshengisa othisha phambili." Angazi nento enjalo. "Hamba bayobona othisha, ngikhathele." Bakhathele wena uyizali ingane. Cabanga leyangane yabantu leyana, leyangane yabantu leyana, njengoba igade abawu-40 nje phambi kwayo, izomkhona kanjani lo mdedele wena ungamdisciplinanga? Ngoba fanele discipline wuwe. Ngifisa ukuthi ngithi kuma-teens as I close. Ukhetha kahle abangani. Ayikho into ekhipha inqola emgwaqeni nenhloko netimela njengokuthi uhambe umntwana kaNkulunkulu umncane ukhetha abangani kahle. Your biggest fall in life comes from Vulani Korinte 15:33 masinyane. Corinthians 15:33, ngicela ubasize sisi bavulise yona masinyane ama Corinthians. First Corinthians, yes. First Corinthians 15:33. Khetha abangani bakho ngokuqaphela. Choose your friends carefully. As shown teens or every teenager, I must choose my friends carefully. Shonini? I must choose my friends carefully. Ngoba uNkulunkulu ukunikeza ithuba lokuthi ukhethe, ngeke afike azokubamba ngentama akukhethe. Kodwa qaphela abantu abakhethayo ukuthi babe abangani bakho. Funda masinya 1 Corinthians chapter 15 verse 33. Yes. AmaKorinte. Yes. Khuluma la kimi. Verse 33. AmaKorinte oqala Chapter 15. Chapter 15 uverse 33. Ningakhohliswa ukujwayelana nababi. Konakalise ukuziphatha okuhle. Qala phansi ke, funda kahle. Ningakhohliswa ukujwayelana nababi. Konakalise ukuziphatha okuhle. Praise the Lord. Sizwila ngithi teens. Ibheke kini, yes. Do not be fooled. Bad companions ruin good character. Do not be fooled. Kusho ukuthi noma ngabe ubani ongakujustify ukujwayelana nabantu, kodwa do not be fooled. Bad companion ruins good character. Uphume ekhaya umhloniphi umuntu omdala, kodwa abangani bakho abakuhloniphi. Uphume ekhaya wafundisa ukuthi kubuywa ngesikhathi, kodwa abangani bakho ababuyi ngani ngesikhathi. Uphume ekhaya kwathiwa uthisha umuntu omdala kaphendulwa, kodwa abangani ojwayelene nabo bayamphendula uthisha. Nawe uzogcina umphendula uthisha, hayi ngoba awukhuliswanga kahle, kodwa yingenxa yabantu ojwayelene nabo. Hello teenagers, hello. Hello kids, hello. Are there any kids in the house? Yes. Number 2, don't join groups you don't know. Ninama phones manje, ninama smartphones. Uma bekumemela kwi group ongayazi, awunjani, awuyijoyini. Abanye abangangani abangani benu bagcina ontanga yenu bagcina bejoyina ama groups ama satanist. Bengaqondile. Ngoba bajoyina ama group abangawazi. Angikhulumi kuyona ngiyokhulekela umfana la esibhedlela. Sekudinga i-deliverance eserious. Ngoba noma ufika umuku uyabona ukuthi hayi bese hambe kakhulu. Umgodi akuwo hayi ujule kakhulu. Kudinga nje grace kaNkulunkulu. Choose your clothes well. Fanele bangani noma sigqoka thina ngoba siyingane zombuso sizikhethe kahle izingubo esizigqokayo. Nikhona? Sizenze njani? Sizikhethe kahle izingubo esinjani esizigqokayo. Nikhona bazalwane? I'm not saying singabagqokisi ngoba sebancane bagqokisa nje alibonke amale Nkosi. Praise be to God. But ke noma uyomthengela icela intando yenkosi lezi zinto zomthengela zona. Alibonke amale Nkosi. Yes. Kungabi izinto ezingamphakamisa uNkulunkulu. Kube izinto eziphakamisa uNkulunkulu. Alibonke amale Nkosi. Yabona ugqoke nje into ude uyithi. Itshela yona ukuthi yabona njengoba lokhu ungithi kusho ukuthi mina nginani nenkinga. Angisho kotata lana. Sengisho kubantu asebegraduate beyale ko 17 18 sebeqala sebevuleka amehlo. Alibonke amale Nkosi. Yabona lokhu isuke izisho ukuthi hey akuphelile kahle. Cha boNkulunkulu bese bafana ikhona lento ejwayelekile yokubeka ibhluko ngaphansi kwezinto. Leyo nto ayinabo uNkulunkulu leyo. Kufanele sibafundise laba abancane ukuthi ibhluko lomfana lihlala okholweni, alihlali phansi kwezinto kuvele i-underpant. Likhona bazalwane? Leyo nto inomoya wayo, ngangayichaza ngithi. Ngathi umoya wasemajele owawenziwa abanye abafana bekhanopi. Ngesikhathi uyenza, ungayi-understand, umema umoya ongawufuni bese ukhwela phezu kwakho, umoya kaSathane, because the way we dress nayo iyayidonsa isihogo isilethe endlini. Mangabe ubeka iy'thombe zabaculi odongeni lakho, ekamereni lakho, siyavumela lakho, kodwa bakhethe kahle. Abanye balabo baculi, bangani abancane, cishe ngasho igama lomculi bakithi elimthanda kanjani, abanye bakaseva inkolo e-wrong kaSathane. Abanye balabo baculi badumile, yebo, banemali, yebo, banomcebo, yebo, kodwa umbusa bako mawunekhanda lakhe lo mculi phezu kombhede wakho njalo ebusuku, uSathane uzoqalaza ngokuxhumanisa isithombe sodongeni nawe, bese ubona uba nezinto ongayinqobi as a young person because of the people that you associate with, because of the celebrities that you idolize, ngenxa yosaziwayo obenza uNkulunkulu bakho. Qaphela ngisho iy'thombe oyifaka odongeni, qaphela ngisho amaculo owadlalayo. Angisho indlala i-gospel, there is so much ongayidlala u-music lokuthiwa u-secular kodwa we-right. Okunye nje kuwuLucifer ukulalela la magama ayisihogo, awuLucifer la magama. Pay attention to the teachings of your Sunday school teacher. Qaphela iy'fundiso zikathisha wakho. Ngivulele kuEfesu chapter 6, sizovala ngayo, sigijime siye emakhaya. Zithande, love yourself the way God made you. Ngiyayithanda le. Love yourself the way God made you. I was dealing with indaba yomfanyana omncane, teenager. I'm trying to help him akwazi ukuthi asi-discover. Ukhala ngokuthi esikolweni bayangigulisha, mfundisi, bathi ngimfishane, bayangihleka, benzani benzani. But ngiyafisa le, bazali, ukuthi siyisebenze nathi emakhaya as abazali. Mtshele ukuthi muhle, mtshele ukuthi muhle enomzimba othe kwamkhulu than the rest of the children, kodwa mtshele ukuthi unjani, muhle. Mtshele ukuthi muhle emfishane than the average child, kodwa mtshele ukuthi unjani, muhle. Uma bethe mnyama esikolweni, thana black is beautiful because black was created by God, and aka-embrace ibala lakhe elinsundu. Uma abe nomzimba omncane, aka-embrace ukuthi unomzimba onjani, omncane. Maye nomkhudlwana, because Sunday school used to sing and say, "Who made the tall, tall people, tall, tall people? Who made the short, short people? Who made the fat, fat people? Who made the thin, thin people? It is the Father God." Bonke benziwe uyena uThixo. Mangabe kini ninethambo elikhulu-ke, because there are people who are big bodied, DNA yabo ithi they are big bodied, banethambo eliqatha, ngeke ukwenze lutho lokho. Ey'ngane ey'zalwayo qhaba kulo mndeni, i-DNA, ulibo olufuzo lithi baba nomzimba othe ubaqatha. Bawu-maintain-ke ngokujima, because nawe as umzali kumele ube careful. Uma ubona ukuthi bayabathi, zama nawe esipunini ukuthi bese bakhomba indlela, bathengele amateki, bakhomba indlela, kube nama-interventions okwenzayo, bangaphihliki nje phambi kwamehlanga, babuthe nawe bana nendlela ekwenjani yokubaqoka. Ngiyashumayela impela-ke namhlanje. Hayi, yabana, ngiyakutshela, ngiyalizwa ngiyalizwa ivesi. Teach them to love themselves the way God made them. Batshele ukuthi you are not a mistake. Ngithandile into enishilo, nithe, "I am the image of God," something like that, ngingumfanekiso kaNkulunkulu. Believe in that, that you are the image of God. Alibonga lenkosi. I know that I'm a man of short stature. Ngangafisa ukuba ngangoba uSibiya uSodwa, ngiyabona, ngiluleke nami la ngisodwa lemuva, uyabona, but this is how I am. Alibonga lenkosi. I can't change this. I've got to accept ukuthi uNkulunkulu wasipha i-height engaka in my family and love that, yabona. Khona abantu abakhulu abade, kodwa uma uthi uyalandela ingqondo yabo ayinde. Ave ave. Alibonga lenkosi. So alibonga lenkosi. So these are important things, bazalwane, esiyishoyo kuma-teens. Teens, love yourselves. Teens, love yourself. Unkulunkulu kwenze kahle, ayikho i-mistake. If you big body, love your big body, take care of it, udresse kahle, uthande, unakekele, usho ukuthi ngiyisidudle si-flex, bakubona udlala i-netball nomzimba wakho uthe kwamkhulu, but udlale man, udlale kuhlabeke iy'lenda, ucingo luhlabeke lithi man wadlala lo muntu. Akabonga uJesu. Because you are created in the image of God. Wenziwe ngokwesabekayo, umfaniso nomfuziselo kaNkulunkulu. Bese sisho thini sithi, "I will report to the elders anything or anyone who bothers me. Ngizoreport. Wema-teens, report. Mawubona umuntu, khona umuntu okuthinta ngendlela ongayithandi, enzenjani? Reporte kuse-early. Alibongwe igama lenkosi. Noma umalume, noma ubaba omncane, noma umkhulu, noma ubani, but report uma kunento uncomfortable eyenzeka kuwe. Funda masinya Efesu 6:13, isikhathi sami siphelile. Si Efesu 6 1 2 3. Funa uyithole masinya ke. Funda. Ngakho hlomani izikhali zonke zika Just Efesu chapter 6 6 verse 1. Yeah. Yes. Chapter 6. Funda verse 1 to 3. Bantwana, lalelani abazali benu enkosini, ngokuba lokho kulungile. 2 3. Yeah, 2 and 3. Yazisa uyihlo nonyoko, ukungumyalelo wokuqala onesithembiso, ukuze kube kuhle kuwe, uhlale kade emhlabeni. Yes. Praise the Lord. English. Thank you, Bushe. Children, it's your Christian duty to obey your parents, for this is the right thing to do. Respect your father and mother is the first commandment that has promise added, so that all may go well with you and you may live a long time in the land. Ithini? So that all may go well with you and you may live long in the world, in the earth that God has given you. Yabona? It obey your parents. Ake sisho sonke, teens and everybody omncane, sithi obey my parents. God wants me to obey my parents. Asisho, God wants me to obey my parents. God wants me to obey my parents. Leli ke lithi in the Lord. Maqondana nezinto ezithokozisa uNkulunkulu. Mabe kwenzisa izinto ezingamjabulisi uNkulunkulu, awunayo into yokuthi you obey them. But ke i-technical, ngoba ithi mawuse under isandla sabo, bethi kuzogcwala, kuzogcatshwa, kuzozinyanga. Ufuna uzoreporta wena uthi, "Hey mfundisi, kuthiwa kuyagcwatshwa, ubaba uthe sogcaba sonke." Then we'll pray for you. Alibongwe igama lenkosi. We'll pray for you thina. So nje ayithi mayingena inyanga ivele izwe ukuthi kunomuntu wasezulwini ozokwenza yonke lento abazoyenza ingasebenzi. Ivele ingasebenzi. So thandaza nje lowo msebenzi. Alibongwe igama lenkosi. Ukusho yona inyanga izogcaba abantu ekhaya. Ayi, khona umuntu la okhonza omunye uNkulunkulu. Khona umuntu, khona obesithumelela, mama uleqela ngaze bekuye besithumelela i-voice note. Omunye wasuka eThekwini ethi uyofuna into kwaMhlaba yalingana. Wafika kwaMhlaba yalingana, kwathi ayi, iy'mpendulo zakho wena zikho la. Kusho inyanga. Ithi iy'mpendulo zakho wena zinjani? Azikho la. Hayi, ngoba ngisho nomoya wesithu uyamuzwa uThixo. Uma sikhuleka ngokukholwa, konke igama lenkosi, reporta wena kubantu bakini bese uyocela ukuthi kodwa mina ngifuna ukugcatshwa inyanga. Because ngingumntwana kaNkulunkulu. But ngenxa yokuthi ngisewumntwana, angikwazi ukuphikisana nezwi laba. uNkulunkulu vele esimeni sami. Abe seqhamuka okudala kunezinsuku. Afohle njengamaza amakhulu. Oh, hallelujah. Honor your father and mother. Yaziswa uyihlo nonyoko. Okungumyalelo wokuqala unesethembiso. Alibongwe igama lenkosi. I-government ewumndeni iyafana ne-government kaNkulunkulu. Thina njengoba singabantwana bakaNkulunkulu, sihlonipha ubaba uNkulunkulu noMoya oNgcwele nendodana. Abakushoyo kufanele sikwenze. Masingakwenzi, siphula umthetho wabo. And kuba kubi kubaba, phinde kube kubi nakithi. The same government and governing authority happens in a family. uNkulunkulu ubheka ukuthi sibalalele kuze kube kuhle, siphile kade ezweni. Sengiqedile. Uthi nani boyise, ningabacunuli abantwana, kodwa nibakhulise ngomyalo kaNkulunkulu. Amdala bakhulise ngani? Ngokumesaba uNkulunkulu nangomyalo kaNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Usuyifakile yobaba. So fathers, obaba, you cannot leave your responsibility yokukhuliswa kwabantwana umama wabo. It is the duty of fathers. Fathers are to raise children in love and not the opposite. The children must be raised according to the ways of the Lord. Bakhuliswe ngezwi likaNkulunkulu. Lento, bazalwane, angimelele nokwelusa, ngiyazi ukuthi abaningi belusa. Kodwa lento yokuvusa nje okuncanyana okungaka. Alibongwe igama lenkosi. Uyofohloza ngeenyawo ezingenayicathulo isithwathu. Bese uthi wena ngiyamqinisa, ufuna ukukhipha indoda. Awukhiphi indoda, wenza isihlungu nje. Ufuna bakhiphe uma sebethe ukhula khula. Ufuna sizwe isithwatha nami ngakhula ubaba omkhulu besinyathelisa sona ubusika sikhiphe iy'nkomo ngo-4. Ufuna ingane izwe lento owayizwayo ngokuthi uqinisa ingane. Khona okungesiwuqinisa ukuthi uma usukubuka ukuthi ayi kodwa hayi. Ah sasigujiswa kabuhlungu lana akahambi kahle. Ngiyamkhulisa ngiyamqinisa uyam-abuse umntwana. Fanele ngabe usalele iminyaka yakhe ithi ngabe usalele. Bakhona obhuti bakhe abadala. Alibonga igama lenkosi. But mfundise uma kusemini kuyodiphwa umthathe uma ufuyile ahambe abone ukuthi idiphwa kanjani. Uyabona? So asina abuse ingane in the name of ukuyikhulisa. Siyiqaphele nale sengiqedile. I'm done. Nkosi yomusa isibusise. You put the next slide, yes. All of us bazalwane sinomthetho nomthwalo wokwenza isizwe singcono. Senze umhlaba esiphila kuwo ube njani? Ube ngcono. Khona iy'ngane zi-fatherless and motherless. uNkulunkulu usithembisile kuleso sikhathi ukuthi we can father those children, we can mother those children. Awudingi ukuthatha i-village yonke, but ungasopha umndeni ube munye ungasenababa namama. Ukuthi I'm gonna look after these kids. I'm gonna show them ukuthi kuyini ukuba umzali. I'm gonna disciple that young man ukuze ayibambe iphethini yokukhulela kuNkulunkulu. I'm gonna help that. Ngijabulile izolo ngizwa kuthiwa kunomndeni ogibelisa abantwana abakusiba abalele ekhaya but bayathanda ukuza esontweni, then uyabagibelisa ngemali yawo beze esontweni. Ah, there is nothing you do before God that you do it in vain. uNkulunkulu will reward you. Alibonge igama lenkosi. Ungasanakile uthole ukuthi uNkulunkulu uyakuvusa kakhulu. Don't try to change the whole world, but try to impact the life of at least one person or one family or one community. Alibonge igama lenkosi. Uma ufundile une-mathematics, zibuze ukuthi ngale mathematics ngaba lusizo luni emphakathini, enkonzweni la ngikhonza khona, because I know that kids struggle with mathematics. Yini engingayenza to create some extra help for abantwana? Alibonge igama lenkosi. Ibe khona let it takes a village to raise a child. Sometimes siye sibuye sisabe kule generation ukukhuza abantwana. Uthe amakhosikazi nobaba abe sebebalwela abantwana babo, uze uhoshe namazwi abezomsiza umntwana, kanti kungcono uthi noma ephuma akaphume ngikhulumile. Alibonge igama lenkosi. There are many broken children out there. Baningi abalinyazwe isitha abantwana. Badinga nje isifuba abangalala kuso. Sibaduduze sithi yazi ndodakazi, ndodana, kuzoba right. There is still hope for the future. Kanti ngilalela ubufakazi obukhishwa la izolo womama abanye bakhulisa abantwana ngabodwana. You see the challenge yokuthi ubaba kasekho phakathi kwaleli khaya. The young boy is struggling. Lo mama fanele abe ubaba, abe umama kulo mntwana. Alibonga igama lenkosi. So fathers who are there, be a father. Do your fatherly duties 100 and 110%. To fathers who are in the church, abanethuba lokukhulisa abanye abafana abakhona la phakathi kwebandla likaKristu, ngiyacela sifake isandla ukuzama ukubakhulisa. Nkosi yomusa iyosibusisa masenze njalo. Angisezungena la, I think I'm right at the end. That's the last slide. Okay, siyabonga kakhulu bazalwane. That is all uNkulunkulu angiphathise kona namhlanje kuyinkonzo enhle kaSonto Sikole. Cela sithandaze. Baba wethu onamandla onke nonguyise wenkosi yethu Jesu Kristu. We thank you for your word, oh God. It is alive, sharper than any two-edged sword. We pray, Baba wethu engcwele, ukuba lakhele enhliziyweni zethu as we grow the little ones in the ways of the Lord. Siyacela ke Baba wethu usibusise ngabanye ngabanye. Izwi lakho lingene ligxile empilweni zethu. Sesiyaphuma, ngiyacela phuma nathi ukuthi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaBaba uNkulunkulu nobudlelwano kaMoya oNgcwele uhlale phume nathi sonke manje azabuya uJesu Kristu inkosi yethu.